Thokozani siqhubeka nengoma. Thokozani emakhosini. Mamlami sompisi somnandi gawule esizweni lusha luhlonishwa. Thokozani. Ngayibona indlela yabo ngoba ubona. Kuthiwa le ifuna ifunisisa. Okay, enye futhi ingoma. Ngicela ningivotele. Ngicela ama-comment, ngicela nama-likes. Yeah. Okay. Uma ungangithandi ngiblokhe, ngidelete, fake ifoni yakhe emanzini nje, ithule ithi tu. Ngafuni nje ungaphinde nje ukubona la ku-screen sakho. Okay, enye ithi bheyanini lamanceba, amanceba esipikile, mametha lesiphambanweni, igazi liyakophoza. Bheyanini lamanceba, amanceba esipikile, mametha lesiphambanweni, igazi liyakophoza. Uma ngibheka isiphambano mina, ngicabanga lo moya oyingcwele. Bheyanini lamanceba, amanceba esipikile, mametha lesiphambanweni, igazi liyakophoza. Kunokuthi kube nezindaba everyday. Anihlangane ngo-7 lapha kwami, njalo 7 o'clock. Sizoyibamba nje for 2 hours, 7, 8, 9. Senzeni ikhwaya. Hayi! Senzeni ikhwaya lapha evranda kwami, la nithi kushe khona. Hayibo. Ngiyanicela please. Ngiyanicela. Sebe baningi abakholwa yokodwa abayiboni fihlakalo yezulu. Sebe baningi bakholwa yokodwa abayiboni fihlakalo yezulu. Bambulele abayiboni fihlakalo yezulu. Bambulele abayiboni fihlakalo yezulu. Nayizwa le ithi bambulele. Yathi bambulele. So it's 2 times. Okay? Okay, guys, I'm not preaching about the word. I'm also preaching about the word. Yes. At the same time, I'm not preaching about the word, but I'm still preaching about the word. I don't know if you get me. Yes, being a born again, you're born of the spirit, you're born of the soul. You understand? Sila vela ngisho siqale vele saba abazalwane before singena kuphi singena la ebungomeni. Mase ngiqedile konke futhi, I'm still gonna be baptized again. Nayizwa lento. Mase ngiqedile ngobungoma bami. Sengenza ibrand yami senisho ukuthi hayi nangu mamlami sompisi somnandi gawule esizweni lusha luhlonishwa. Into ebengiyisebenzela sonke lesikhathi, into ebengiyithwasela ya nokuthi izinto zami zithi bom bom bom. Nibone ukuthi hayi bekathwasa vele Nkosi yami. At least seka ku level. Ningathi hayi bekahosha uphumelele ngohosha. No. Khani nizobona ukuthi hayi bengithwaselani. Ayisho nje abanye bathi hayi sekahlanya lo. Kulena afaka amabhayi lo. Yasisangana manje ufaka amabhayi ngathi uyasangana. Guys, lindani. Umuntu nomuntu unethuba lakhe emhlabeni unesikhathi sakhe. Awumane uvuke ekuseni nje uthi bo. And wena oqala emkhukhwini ohlala emkhukhwini, be proud of yourself. Nathi siqale emikhukhwini. Azange sathi siqala nje sahlala ematown. Okay? Am I talking to somebody? Mhlambe hey, asifuni kanjalo, asifuni kanjalo ke? Hayi ngibheka imoto la. Hayi. Azifuni kanjalo. All right babe. Business. Awukabi right? Uzobuya? Yeah, ubuye ke. Mawufuna singena manje senze business.
Okay, Sithando. Hhayi phela angikhulumi nani kuphela la. Ha? Angikhulumi nani kuphela la. Ngikhuluma namaklayenti la. Ha, sithwasela imali, kuthwasa abanye. Hayi, sithwasa abanye na, sithwasela imali thina. Sithwasela ukuthi uma siyibamba imoto siyibambe kuthule kuzwakale. Heyi, khululekani. Jaha lomnguni alilali. Yavuka ekuseni ngo-3 uyavusela. Uyaphephetha, uyazichela, uyafutha. Ivuka silima beze bakuthathele leyo ndawo ohlala kuyo. Usolokhu ulele, ujabulisa ukulala. Uyayifukuzela into yakho, sebangamane bakhuluma ngoba wenza kahle bayakhuluma, wenza kabi bayakhuluma. Mabakhulume, let them talk, baze bagoqane ulwimi, goqane lishwabane ulwimi, baze baligwinye, bakhuluma. Okay. Yeah. So, guys, if mhlambe ulapha emkhukhwini uyakhala, bekezela sisi. Iconsi liconsa lisico elibandayo likuvuse ekuseni. Umkhukhu uyavusa. Awazi ukuthi upeshe ngakuphi. Bekezela. Nothing comes easy. Akukho nje okuza kalula guys. Ngisakhuluma nomamlami Sompisi Somnandi Gawule Ezizweni Lutsha Mhlonishwa. Amagama-ke lawa ongaphiwa Nkosi yami abantu abadala angikaze ngawathenga emntwini Nkosi yami, ngawavusela ngawakhipha esikhupheni la bengithwasa khona oxhela inkomo sinabembhensela abantu basemaXhoseni e-Eastern Cape la ngithwasele khona-ke ngiyingane-ke yase-KZN la ngizalwa khona-ke, and then ingane yaseSwatini futhi kumahamba-ke la ngizalwa khona. So guys, ayikho into engapheli, konke kunesikhathi sakhona. So bekezela, wena uthi sowukhathazekile i-option ukuthi uzibulale, mntakama ungayibulali, ithemba lisesekhona, ithemba futhi alibulali liyaphilisa. Phila nje ujabule Nkosi yami, ukujabula kuhlezi kukhona futhi ukujabula akupheli, bumnandi abupheli, bumnandi uyazenzela endlini. Noma ubone ukuthi angeke ukhona ukuya eklabhini, ngeke ukhona uku-afford imali yabantu abaphuza utshwala mlibe bangaqedi, phela kusadliwa manje, ukudla sekuwutshwala eMzansi. Ukudla sekuwutshwala eMzansi, kungazi-ke kwamanye amazwe because Nkosi yami angika-cruise, mhlambe the day ngi-cruise-a ngizontshela kangcono, but ngicela ukuthi ungalahli ithemba wena usuthi usohlupheke kakhulu, ulala emkhukhwini ovuzayo. Impilo iqala kancane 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 uzofike la uyakhona. Nathi azange, mina nendoda yami nje, vele indoda yami-ke yaqala e-Springs Hotel ukubhawunsa khona la e-Springs Hotel. Abayaziyo indawo ebizwa ngokuthi i-Springs Hotel, it's a big hotel nje la e-Springs edumile vele nase-Stardust. But-ke indoda yami yaqala khona lapho, saqala-ke manje senza ama-rent to buy, niya-understand. Indoda yami-ke hhayi sanama-lease agreement, niya-understand. Ngasayina mina heyi ngiphethe mina. So indoda yami yahlulwa-ke i-sacrifice-ke ukuthi vele yayiphuza igazi, phela yayincela igazi indoda yami, yayingadlali nabantu vele. Kwakuyindlela yayo vele nje ukuthi ngoba usemkhathini wakhe, ya-understand. Mina ngiseseyimpumputhe-ke, ngihlale ngigijima amasonto o-Christ Embassy, ngithi alikho isonto engingalihambanga guys. Yayi futhi mina la kwaDlozi shem, kube kuya ngami ngaba ngisaphuma, but isikhathi mase sifikile phela kuyomele ngithi nami ukuhlala ngikubeke phansi ngoba kuyobe sebuyiqedile indima yabo. Okwamanje ngisabugqoka ngoba vele angakafiki la kumele ngifike khona. Phela uma uvuma ubizwa, ngisho phela abantu abadala basuke sebehleli kuwe, kumele wenze konke, uhambe emathuneni uyovusela, ubone abantu bakini, and futhi uma umuntu wedlozi kawuthukutheli. Uma kuwukuthi kuney'nkinga ekhaya wohlezi uhleka, noma ngabe kubuhlungu kanjani guys, please let me be a teacher. Ofuna ukuba nendlebe, ofuna ukuzwa mamele, ngena ngapha akuphumi ngapha kodwa ngena ngapha kuyahlala. So ma uyingane yedlozi, wamukela noma yisiphi isimo, noma ubona ukuthi lona uyanginyanyisa yazi, but makafuna i-advice, ma-advice, and angeke uvele uthukuthelele into engekho. Uma uyingane yedlozi uyathukuthela, yes, uthukuthelele laba abakuhlukumezayo. Yabona umuntu makakuhlukumeza, umbona ukuthi yeyi lo unomhobholo, u-greedy, une-jealous, unomona. Uyambona nawe ukuthi ayikho into afuna ukukutshela yona ephilayo, kodwa ufuna ukuhlezi akutshela udodi. Ya loyo ungamkwatela loyo ungamkwatela loyo, because uyirabishi, uyidodi vele.
akakuniki i-chance, ufuna ukuzenza wena, ufuna ukuqophisana nawe, ufuna ukuba ngaphezu kwakho, ufuna into onayo yena anganayo. Ya loyo ungamkwatela unyaka wonke futhi uma uhlala ungamkhulumisi ungabi nomsebenzi vele nje. The more akwata, the more asicindezela yena, wena awunamsebenzi naye. Nawe kwate ubhekisa ikhanda entshonalanga ku-right, yeah. But uma uyingane yedlozi, abantu mabeza kuwe ngesithelo esihle bafuna ama-advice, banike ama-advice ngokuphelele futhi ungabakhahlamezi noma ungabahlukumezi. But yakunyathela emsileni, hayi susa. Thina sihamba namabutho phela, hayi bo, bani? Ngithi bangaphuma bonke abantu base-DRC umhlaba wonke bagcwale la, iSprings sincane, bathi balwela u-Ayanda nje kuphela. Sengikhuluma ngamabutho wami nje wasezizweni. Mina ngishadele eDRC, indawo lase-DRC. Ya, ngazohlala nendoda yomlungu ekhaya kithi bekhona abo-Albert. Angisho mina ngumbuyisa, uBhishu Mlojo Sobhudu, yes, KZN. Ubaba uthini yena uthi ufuna i-DNA test, sengaxola vele. Sengaxola Nkosi yami, hawu, ikhehla labantu. Sengalixolela nje anginankinga nalo, ekhaya kusekhaya. Home is where the heart is. Noma ngaba kukhona inkulumo, hawu, dlulisa ngane yedlozi. And then ugule zidle ekhaya kusabela usigatsheni Maswazi Ndlovu, isibongo sakhe abomake-ke leso-ke. Ya, then bese kuba khona abo-Albert ekhaya kithi-ke, ngize ngihlale nale khehla lomlungu. Ngesimanga sokuthi ekhaya kithi eSwatini, indawo la kithi laseSwatini babelikolode ekhaya kithi kwakuwabelungu. So kwaba khona umlungu-ke ekhaya, ingakho-ke ngihlala noMark wakaSmith. But bonke abantu bafuna ukufosta, bafuna ukufana no-Ayanda, nabo bafuna abelungu. Awumane uhlale nomlungu. Thi ngiphinde futhi leyo, awumane uhlale nomlungu unless ugcotshwe ngegazi labo, you understand, ube negazi labelungu or kube nendawo labelungu. Ekhaya kithi eSwatini-ke umlando wakhona-ke, abantu basekhaya babekoloda abelungu noma babethandana nabelungu. Between the two ungazikhethela nawe ukuthi yiphi, but ekhaya kithi ibambe lapha eSwatini kunabelungu, abo-Albert. So ibongo zi-3 ngiziphahla zonke, it's Mamlambo, I mean it's Mbuyisa Bhishu Mlojo Sobhudu, and then it's Gule zidle ekhaya ngisabela usigatsheni Maswazi Ndlovu, and then it's Albert. And then ezasephehlweni, not ezasephehlweni, engiyivusele ngazikhipha ephehlweni noma esikhupheni. Mamlami Sompisi Somnandi Gawulesizweni Lutsha Umhlonishwa, mina ngo-Ayanda Angel Mbuyisa, kwisitifiketi sasekhaya esukubaba. Then ngo-Ayanda Gule ku-ID yami ngashada, angena hi, how are you, good. Ngashada ngangena esibongweni-ke samandawo futhi sase-DRC, you understand. So mina ngiphethe idlozi eli-strong kakhulu, hamba nabantu bezizwe, alright, okay. Abantu bezizwe, ya, ngangena khona ngashada. Bathi ngu-Mrs. Loboko Bofete Faso. Yeah, that's still a spiritual journey and it's still a spiritual calling, guys. Okay, then yeah, umntwana edlozi uyahamba uyagogoda, uklina emathuna. Hey babes, you right? Uklina amathuna wakhabo make, uklina amathuna wakhabo baba, nje uba ilezo nje vele nje. And be kind umntwana wedlozi, awenzi izinto ngokujaha, sinike isikhathi konke kuzohlangana. But hey, lona unondindo thengisa umzimba ku-right, nginika into ekumele nikhulume ngayo-ke, hayibo, nginika into ekumele nikhulume ngayo. Mina phela ngaqeda ukuthwasa, guys, ngisakolota inkomo kaGobela the day ngiyikhipha. Sekusele kancane mayingene, sekusele kancane mayingene, sekusele kancane mayingene endumisweni. Iphi Zayoni, siphi isigubhu seZayoni. Sekusele kancane mangingene, sekusele kancane
mangingene sekusele kancane, mangingene endumisweni. Ayi, lizwile leyo nto. Hayi, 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 hayi. Nizwile leyo nto. Hayi, hayi, hayi. Guys, vuka uyithathe. Hayi, kuyaliwa la ngaphandle. Uyabona mawusalele. Lala wena uzobona. Kuyangena ukuhlupheka, kuyapakelana ukuhlupheka. Kuyapakelana. Yenza nawe. Makusesekhona abangani. Hi babes, right? Angikho right. Business. Okay, hayi sisonke. Uyabona ke mawusese nabangani abakutshelayo ukuthi mngani wami yenza kanje ukuze kube nje. Forget abantu. Hayibo, yazi kunabantu abafuna ama-opportunity, ukhale ulale ngekota. Ulale ngama-go slow. Ulale ngama-go slow. Uhlula nje ukuzifida, ufuna ukufida abanye abantu. Hayibo wena, wena sidode wena. Segoli la. Usuka le kwaLasha la usuka khona. Mawusuka le kwaLasha emaplazini, ithi ngithi kwaLasha ngoba akekho umuntu ozovuma ngendawo yakhe phela. Usuka le kwaLasha la usuka khona uzolala la ama-robots aseGoli angaka. Hayi wena ubhayisiswa ama-robot. Uzolala. Wena noma ngabe bathi bayakulala, bakuchamela, bakwenzani. Yeyi ku-right. Makube khona into abakhuluma ngayo. Angithi umfazi uyahlala endlini. Ahlala amele i-grocery, guys, ne? This le video engiyenza akuseyengane. Please, bazali, akuseyengane. Akuseyengane. It's 18 and above. Okay? 18 and above. Umfazi endlini umele ubaba ukuthi ahole. Ubaba uhola nge-month end. From calendar, from 365 days, umfazi ulalwa ubaba endlini. Ukuthi just month end umama akwazi ukwenza ikhanda, umama akwazi ukuthenga impuphu. Asiyikhulumeni le ndaba. Hey! Umlomo wesizwe, inyanga yezizwe. Mamla Msompisi Somnandi Gawule Ezizweni Lutsha umhlonishwa Ngozika. Indoda yami ke yaseDRC uSerge Loboko Bofete Ifaso bekakhuluma iSwahili, akhuluma iLingala, akhuluma isiFrench. He used to say to me, big girl. Ay! Yayibona le ndoda leya. Hayi. Bengizwa la. Ithuli lithe tu. Bangafani nomakho. Umakho ubanga umsindo umakho. Umakho abo fuck. Ay! Yayibona athukane. Ish ngizwe ukuthi yazini kubuhlungu manje. Ngoba vele ibhunu mama. Okay? But le ndoda le ngikhuluma ngayo, le yaseKhongo le ngishade nayo baba kaDaisy. Hayi Nkosi yami. I salute leya ndoda. Namanje ngisayithanda noma kuthiwa bathi yavuka manje yabuya emathuneni, ngamthatha ayisibho kanjalo. The way ubhuti bekangihlonipha ngakhona, uze wahamba emhlabeni, angikaze mina ngizwe ivoice kababa kaDaisy iphezulu. Noma ngithi ngibanga umsindo athi, hey mama, calm down. Athi big girl. Ngikangibiza big girl. Yeah. That's it. So guys, please zithandeni, nizinakekele. Nesakhe isikhathi siyeza. Wena uthi buhlalo buyashisa, abugqoka bolamthuthu, abugqoka inkukhu, abugqoka amakati. Ungalifaka ikati ke ufake ulamthuthu ngoba nakho ulamthuthu wakho vele ufuyile. But nje hayi sisi. Yey. Uyabona uma ufaka ubuhlalo wazi ukuthi uhlambulukile ke. Ngeke uvele nje usukele ubuhlalo nje ufaka. Buyasinda. Buyasinda, buyashisa. Yeah. So ngicela please ningasilwisi ukuthi sifake ubuhlalo, ningasilwisi futhi ukuthi sigcotshiwe, ningasilwisi futhi ukuthi sifake ingubo ehlukile ngoba thina sawuwela umfulo obomvu. Alright. Sharp ngiyakubona udlula ngemoto. Hayi, uyibambe ngathi yakho. Yeah. Akunankinga sala sami. Namhlanje uyojima. Hayi namhlanje ugqoke ngathi vele uyojoga. Yeah.
Asisonke Monica. Sharp. So yeah. So injalo ke leyo nto leyo ne. Akunankinga ke guys. So hi man. Umuntu uyakhuphuka esikhundleni. Thina siqala emikhukhwini guys. Sahlupheka ngisuka from eSwatini, Khabomake ngiza ngapha umama azohlala nathi khona la edrobheni. Washona umama la edrobheni, ubaba wabuya e-KZN wasithatha sayohlala e-KZN. Kwamele ukuthi manje sihlale nomfazi othandana nomama, uma wami ngithi mamncane kuye, i-step mom. Let me just say a step mother. Yeah, a stepmother. So mina vele nje hayi stepmother hayi. Baba ngithi baba hayi bo asenze so uzongitshela nge-stepmother. Ngimtshela kahle ngithi hayi bo asuma wami phela loyo ayikho into ozongitshela yona ngayo. Angakaze wakwazi ukuthi angiphathe kahle bese uzongitshela ngayo. Hayi khohlwana guys. Sekuwumfazi nje ngoba nakho samzama samnika isibongo but angisekho lapho guys ngifunde ukuxola. Understand? Noma naye ngimbona nginamsebenzi naye. Ekhaya kithi nje kusekhaya kithi anginamsebenzi naye. Ya. And phela konke okwenkosazana. Mina ekhaya ngiyinkosazana guys, I'm a favorite mina ekhaya. Qwala noma usisi wami athi uye ekhaya. Aziphindaphinde ehle unyaka nonyaka makafuna ukwehla kodwa ubaba abuza igama elilodwa athi uPhumayigeli. Mina ekhaya bathi ngoMagelizana kagogo Nkosi gogo wami bahlala ngipepele njalo ahambe nami aye emfuleni ayotheza nami iy'nkuni. Wangipha igama elespeshali wathi uMagelizana. Yimi engiphethe umsamo ekhaya cabangani ke. So ngiyindlovukazi. Ngibize ngegama olithandayo. Thokozani Makhosini Makdede Bomnyama Mfela Ukhanya. Ngithi wena okhalayo oyikhalisayo Nkosi yami, wena okhalayo ukhala kuze kube manzi umqamelo, ithemba libulali. Ngiyanithokozisa Emakhosini makukhanya ukuthi nawe la uqale khona you've got a reason. Ungalibalekeli ubizo lwakho Nkosi yami, ubizo lwakho, ubizo ukulungisa konke ongakaze kwalungiswa abantu bakini bebalekela usiko, bebalekela amadlozi bethi bona bayothatha amadlozi wabo bayowafasa kwamanye amasonto athizeni noma kwezinye iy'thixo ey'thizeni. Ya, ukuvuma ubizo ngokuphelele. Thokozani Makdede Bomnyama Mfela Ukhanya. Ndithi camakho ndawo wenda awuyabushe Thokozani Emakhosini camakho.